Genesis chapter 19 siqala ukufunda from verse 11. Genesis chapter 19 from verse 11. Kufundeka kanje. Amadoda ayephandle endlu awashaya ngobumpumputhe, abancane namakhulu aze akhathala ufuna umnyango. Verse 12. Ayesethi amadoda kuLothi, unobani fulapha na? Umkhwenyana namadodana akho namadodakazi akho nabo bonke ona emzini baphulawo, ngokuba siyakuchitha le ndawo lokhu isikhalo sabo sesikhulu ebusweni bukaJehova. uJehova usithumile ukuba siyichithe. Wayesephuma uLothi wakhuluma nabakhwenyana bakhe ababeyakuthatha amadodakazi akhe, wathi sukumani niphume kule ndawo, ngokuba uJehova uyakuchitha umuzi, kepha wayenjengontelayo emehlweni abakhwenyana bakhe. Kusantwela izingelosi zamsheshisa uLothi zathi, vuka uthathe umkakho namadodakazi akho omabili na onawo, funa ubhujiswe ngenxa yobubi bomuzi. Verse 16. Esalibala amadoda abamba isandla sakhe nesandla somkakhe nesandla samadodakazi akhe omabili. uJehova enomusa kuye, amphumisa ambeka ngaphandle komuzi. Ngiyathanda ukuliphinda leli verse elithi, esalibala amadoda abamba isandla sakhe nesandla somkakhe nesandla samadodakazi akhe omabili. uJehova enomusa kuye, amphumisa ambeka ngaphandle komuzi. Oh hallelujah. La sifunda khona bangcwele sithola indaba enkulu lithi izwi likaNkulunkulu. Uthi uJesu mayekhuluma nabafundi uthi ukubuya kwendodana yomuntu kuyokuba njengasemhleni kaLothi. Uqala ethi kuyokuba njengasemhleni kaNoah. Then bese phinde ethi kuyokuba njengasemhleni kaLothi. La sifunda khona ke uJesu urefer kule ndaba. La sifunda khona bangcwele uLothi useSodoma. ISodoma kwakwenzeka yonke into ewububi ongayicabanga. Ngiyacabanga ukuthi ububi esibhekene nabo namhlanje kungathi buwesi kunalokho baseSodoma. Because namhlanje indoda nje iyashada nenye indoda. Isimanga nje sesikhathi esiphila kuso. Umuntu angabe ziyakhishwa inkomo ungabe kwenziwa kanjani angazi. Kodwa isikhathi saseSodoma sasisibi ngendlela emangalisayo. Usethu uJesu ukubuya kwendodana yomuntu kuyokuba njengasemhleni kaLothi. La sifunda khona ke bangcwele uNkulunkulu uthuma ingelosi ukuba ziyobhubhisa iSodoma. uLothi zimfica uhleli ngasesangweni. Evela uLothi ayithande lamadoda awabonayo. uLothi evele ethi hawu ngicela ke nihlale nami nje isikhashana ngizonenzela idili. Agcine lamadoda engene emzini kaLothi enze konke akwenzayo ukwanakekela. Then lithi izwi likaNkulunkulu asimbuza uLothi ukuthi kukhona yini onakho la, ngoba lamadoda ayezobhubhisa naye uLothi wayezobhubha. Ayesethi kukhona nini onakho la ukuze sikusize uphume ngenxa yalomuso osusenzele wona. Bakhona izihlobo zakhe amadodana amadodakazi akho. Wasethi uLothi no bakhona. Waphuma uLothi lithi izwi likaNkulunkulu waya kubakhwenyana bamadodakazi akhe. Mayefika kuwona uyawatshena ukuthi hey izobhubha le ndawo esikuyona. Asihambeni. Lithi izwi likaNkulunkulu wabonakala njengomuntu nje oyidlalelayo kumadodana akhe. Kodwa masifika kuverse 16 lithi izwi likaNkulunkulu esalibala uLothi. Esezwile uLothi ukuthi iSodoma lizobhubha, kodwa watholakala elibala njengabanye baseSodoma. Ukuthi ayizwakala lento angazi noma ifuna isingizini. Lithi izwi likaNkulunkulu esalibala uLothi. Remember bamtshenile labantu abasendlini yakhe bathi leli Sodoma okulona lizobhujiswa.
kodwa watholakala uLothi enayo information ukuthi kusasa lelisodoma liyabhujiswa. Watholakala elibala njengabantu abangazi. Sesikhathini bangcwele sokulibala lesikhathi esiphila kusona. You wonder why kusontwa kangaka. Sisesikhathini sokulibala, kunabantu abanayo information yokuthi uNkulunkulu uzowubhubhisa lo mhlaba, but balibala njengabantu abangamazi uThixo. Lithi izwi likaNkulunkulu esalibala ulo, ake uthi esalibala, lithi esalibala uLothi kwabiza ukuba ingelosi zimbambe ngesandla. Nanto-ke into bangcwele engithi ake ngiyimemezele la Nkosi yami nonyaka usuphela ukuthi awuhambe kulomhlaba ubanjwe isandla, ngoba ngeke usurvive ungabanjiwe isandla sikaThixo. Wayengeke phuma uLothi ngoba ispirit saseSodoma singaphakathi, iyona lento eyayimlibazisa. Balibela abantu kodwa isikhathi siyasho ukuthi uJesu uyabuya, kodwa abantu bayabamba bahlanganisa, bayabamba bayayeka. Into ezosiza ukuhamba kulomhlaba ubanjwe isandla sikaThixo. Lithi izwi likaNkulunkulu mayibakhiphela ngaphandle yabanika umyalo, yathi maniphuma noma seniphumile eSodoma, balekani. 1, balekani ningami nasethafeni. 2, balekelana entabeni. 3, ningabheke emuva. Khumbula labantu banespirit saseSodoma. Ithi ingelosi noma ngabe ngisethafeni noma seniphumile eSodoma, uma nizoma emathafeni ukubhubha kuzonifica khona. Kunabantu abakhonza besemathafeni kulesikhathi. Yingakho ngize kulesikhathi esiphila kusona makuDisemba ungamangala uhlangana nekholo liphethe isavana lisethafeni. Thwabaleka ningabheke emuva. Wabheka emuva umkaLothi waphenduka isiduli sikaSawoti. Bangcwele into engifisa ukuyisho, asikhonze kulesi sikhathi kube sengathi siyahlala. Umuntu olufundayo izwi lakhe uyabona ukuthi isikhathi sini lesi. Asingalibali bangcwele, asikhonze sibanjwe isandla sikaThixo. So uma uJesu ebuya likhala icilongo, sitholakala sikuyiposition eright, siyohlangana nomyeni wethu. Hey Nkosi yami, yazi uthini umpostoli phima eklanyisa ngalendaba? Uthi inhlupho esibhekene nazo manje ayinakhathaniswa neglory esizobe siyibuka ubusuku nemini. Phela kumnyama ngale, nginixoxele, akuhlwi la siyakhona. Kudunyiswa one way. I-foretaste le esiyenzo lapho utikhulekani leyo kudumisa okwangalo ukudumisa kuyamangalisa. Hey Nkosi, asikhonze sibanjwe isandla.